We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Siqeda ukuthola ukuthi ubaba lo osikhulisile akasizali sonke. Ngiyabingelela kuwe sisi nakumphakathi wala ekhaya. Indaba yami yinde kakhulu kodwa ngizozama ukuyinqamula. Ngikhulele endaweni yase-Free State. Ngizalwa nezingane zakithi eziza emva kwami eziyi-3. Sikhuliswe abazali bobabili. Umama bekasebenza eHome Affairs. Ubaba yena bekasebenza kamasipala, municipality. Sinezingane zakithi sishiyana ngo4 years sonke. Mina ngina 31 years kulonyaka bese kuthi uMagcina abe na 19 years. Isizathu sokuthi ngikuveze lokhu ukuthi ngifuna umphakathi wala ekhaya ubone ukuthi lemfihlo seyinesikhathi esingakanani. Abazali bethu basikhulise kahle kakhulu. Futhi ke baqiniseka ekutheni baya-investa emfundweni yethu. Mina ngisebenza ku-IT department. Usisi wami lo oza emva kwami uDoctor. Lo ongunumber 3 uyi-social worker. Bese kuthi uMagcina wenza unyaka wakhe wesibili naye ufundela ukuba uDoctor. Kuthe ngo-2019 ngashada. uNkulunkulu usengibusise ngezingane eziyi-2 ezabafana. Kulonyaka ondlule besishadisa usisi wami lo oza emva kwami. Naye unezingane eziyi-2, umfana nentombazane. Laba abanye ke abakashadi futhi abanazingane. Nansi ke inkinga la iqala khona. Kuthe ngoMeyi kuwo lonyaka umama wahlaselwa ukugula. Usisi wami lo ongudokotela wazama bandla. Kwasho ukuthi umama akabi ngcono. Kuthe ngoJulayi umama wabangathi sekalahlekelwa umqondo. Sekakhuluma yedwa nasebusuku uma elele bekalwa kube ngathi uphupha kabi. Kwaqhubeka ukugula kukamama kuze kwathi ngo-August ubaba wabona ukuthi kungcono sizame indlela yesintu. Nangempela ke sazama ukufunisa ukuthi singalitholaphi usizo. Ngenhlanhla sathola omunye ubaba waseMpumalanga. Sahamba ke nje sonke njengomndeni saya kulenyanga. Safika ke lapha lo baba wakhuluma into eyasidida sonke. Wathi lo baba umama uguliswa abaphansi. And futhi angeke abe ngcono until aze akhulume iqiniso. Savele samangala sonke ukuthi ukhuluma ngaliphi iqiniso. Lo baba wathi angeke akwazi ukusitshela ngoba lenkinga inkulu kakhulu. Kumele kube nguye umama ositshelayo. Wathi ke yena into angasiza ngayo ukuthi asinike izinto ezingamenza abe ngcono. Nangempela ke sabuyela ekhaya sididekile sinjalo. Sazama ukukhuluma nobaba naye kodwa wayezifanela nathi bekangazilutho. Sazama ke ukuthi sisebenzise lezinto zalo baba kwabangathi uba ngcono umama. Kuthe ngezi-24 September siphelele nje sonke ekhaya njengomndeni. Ubaba wasihlalisa phansi wathi ucabanga ukuthi
ngoba umama sekangcono, sekuyisikhathi-ke sokuthi asichazele le mbudane esayitshelwa ile nyanga. Umama wazama ukunqaba, wathi kungcono bakhulume bobabili, hhayi phambi kwethu. Wathi ubaba cha, sesikhulile manje, kanti futhi yena akafuni kube khona izimfihlo emndenini wakhe. Nathi vele savumelana nobaba. Wazama ukunqaba umama, wakhala, wenza nje idrama. Esasingakwazi-ke sonke ukuthi le mfihlo kamama izoshintsha izimpilo zethu sonke. Umama-ke wathi ngaphambi kokuthi akhulume, ucela siyobiza umama nobaba bakamakhelwane. Samangala ukuthi bangena kuphi ngoba phela into yomndeni le. Wathi nje angeke akhulume bangekho bona. Sabona-ke nathi ukuthi asina choice, ngcono balandwe. Labo makhelwane-ke sikhule ngathi siwumndeni. Ubaba wakhona ungumfundisi esontweni esikhonza kulo. Umama wakhona naye ungumama mfundisi, kanti futhi bekasebenza nobaba kamasipala. Banezingane ezabafana eziyi-2. Omdala ungishiya ngonyaka, bese kuthi omncane ulingana nonumber 3 wasekhaya. Nangempela-ke wahamba uMagcina wasekhaya wayobacela. Sasithe afike asho ukuthi kuyaphuthuma. Akuphelanga sikhathi esingakanani bangena vele. Wabachazela-ke ubaba inkinga esibhekane nayo. Umama inkulumo yakhe wayiqala ngokuthi uyaxolisa kakhulu, futhi ucela sazi ukuthi uyasithanda sonke. Samangala-ke sekaxolisa kumama wakamakhelwane. Wathi nje engakaqedi ukuxolisa kumama wakamakhelwane, ubaba wakamakhelwane wasukuma, wathi abahambe, lento yinto yomndeni. Hayibo, samangala ngoba phela lo baba akaze akhulume kanjena. Umama wathi sibanibani, abiza lo baba ngesibongo sakhe. Wathi sekuyisikhathi sokuthi sikhulume amaqiniso. Yabona-ke lapho wonke umuntu wasukuma wema ngezinyawo. Simangazwa ukuthi kanti le mfihlo kamama nobaba wakamakhelwane uyangena. Wayikhuluma-ke umama imfihlo yabo. Wasitshela-ke umama ukuthi ubaba lo osikhulisile akasizali sonke. Ubaba wethu yilo baba wakamakhelwane. Umama wakamakhelwane wavele waquleka. Nobaba naye wavele wakhushulelwa ushukela. Kwavele kwasuka omkhulu umsindo. Ngapha abanye bayakhala, abanye bayathetha. Sathola kanjalo-ke ukuthi ubaba akasizali. Lokho kusho ukuthi umama benobaba wakamakhelwane bebaphinga emshadweni yabo. Abagcinanga ngaloko baze bazalisana kwaze kwaba kayi-4. Cha bandla bakwazile ukuyenza into yabo ngoba akekho umuntu bekayisola indaba yabo. Yazi abantu abadala nezimfihlo zabo, waze wawulimaza umndeni wethu umama. Akalimazanga lo wethu kuphela, nowakamakhelwane ngokunjalo. Bobabili nalo baba wakamakhelwane, okunginyanyisa kakhulu, lo baba ungumfundisi. Naye umama
uthandaza aze aphukuhle amagwebu, kanti sonke lesikhathi bafihle ubunja bacashe ngeBhayibheli. Kwathi-ke kuyophela iviki, usisi wami lo ongudoctor wasilungisela ukuthi senze ama-DNA nalo baba. Nangempela imiphumela yabuya ithi 99.9 positive kithi sonke. Yazi ngenkathi sisalinde imiphumela, sonke sasithandazela into eyodwa, ukuthi ama-result abuye athi negative. Ngoba sasingafuni ukuyikholwa lento. Okwaba nzima kakhulu-ke, usisi wami lo ongunumber 3 waveza imfihlo-ke naye yokuthi bake bazama ukuthandana nalomfana wakamakhelwane. Angithi vele bebahlala bonke eCape Town. So bebakufihla kahle lokuthandana kwabo ngoba vele akekho bekayazi le ndaba. So lokho kusho ukuthi babelalana bayizingane zandawonye. Ngenhlanhla ke abakhulelwanga. Imindeni ke asikayazisi ngalomhlola. Ngizwela kakhulu ubaba ngoba uyahlonishwa emndenini wakhe. Kanti futhi naye umama uyahlonishwa kakhulu. Kodwa ke yena angimuzweli ngoba uzenzile. Nanso ke inkinga esibhekane nayo. Ngiyacela kumphakathi wala ekhaya ukuthi ungibonise ukuthi sindlula kanjani esimeni esinjena. Ngapha senginabantwana nabo babiza sona lesibongo ekungasona esami. Ngapha sinezingane zakithi sasihlukene phakathi. Abanye bathi angeke baze bamxolele umama. Ikakhulukazi lo oza emva kwami. Vele unenhliziyo elikhuni. Ngapha labazali bonke sebakhulile. Ekhaya sekuyabanda nje. Sonke sididekile ukuthi sizoyithini lenkinga. Angikhulumi ke ngobaba. Hey, lilimele bandla ikhehla lami. Angazi nokuthi ngimduduze ngithini. And futhi bonke abantwana basekhaya babheke mina njengobhuti omdala ukuthi ngiqhamuke nesisombululo salenkinga. Ngokukhulu ukuzithoba ngiyacela ningibonisa bandla. Ngiyabonga ukuthola ithuba. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free. Bazalwane, ama-analytics asibonisa ukuthi it's only 30% yabantu abamamela indaba zala ekhaya abasubscribile. 70% yonke ayisubscribanga. Siyacela bandla ukuthi usenzele iqiniso, upresse nje usubscribe button, umahala awubhadali lutho.